ungabeki phezu kwethu igazi elingenacala. Ngoba uJona bacabanga ukuthi ke okay letsizwa ngoba ayinalo icala engasazi kwenzakalani kodwa ke ushilo yena ukuthi uyena inkinga and masikhipha yena sizoba right kuzoba nokuthula kube nokuphepha ngenxa ukuthi yena uzobe sephumile. So manje sicela uNkulunkulu bancenge uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kunento esizoyenza ke manje kunegazi esizochitha sesizobulala umuntu ngamafishane kodwa manje asifisi ukuthi kwenzeni kwethu lento lelicala bese libalwa kithi. Sifisa understand lento esizoyenza njengamanje uJona simthathe simphose ngaphandle edliwe zilwane. Sifuna understand ukuthi igazi lakhe lingabuzwa kithi. Yafundisa ngathandaza ngesiyana. Ngokuba wena Jehova wenzile njengokuhlosa kwakho. Aphakamisa uJona amphonsa ilwandle. Ulwandle lwase lupheza ukufutha. La kahle bazalwane sisicuma la kukhomithwa imeda. And la kukhomithwa imeda nje lo futhi yini umntwana. Same time. Lana kuyabulawa lana kuyangcwatsha. Umezwa lomthandazo uJona uyazi ukuthi sekuphelile ngami. Ngoba bethandaza kanje bathandazela ukuthi sebeyaqeda ngami sebeyangibulala. Ngoba inkinga vele mina kulomkhulu kodwa ukuze singafi sonke kumele kufe mina. Lo mthandazo uthandazwa uyezwa ukuthi igazi lakhe lo esesizomthatha manje simuphi ilwane edliwe zilwane alingabuzwa kithi. And wenza lo mthandazo benza lo mthandazo phambi kwakhe elalele and ayikho into ayihletshele uNkulunkulu ukuthi mana bazokwenza kanje kodwa mina ngikhona ukukusiza. Funda uthandaza. Verse 16. Funa ukuthandaza manje. Amadoda ayesesaba uJehova ngokwesaba okukhulu. Yes. Ngenxa nje yalesisento sababasenza sokubulala nokuqeda. Ngothona yiyo lento lethu kwesaba. Abesabi ngoba besaba istorm manje. Sebesaba manje lento ukuthi baze sesingena ekubulaleni umuntu. Abasasabi istorm badlulile kwi-fear storm. Sebelefear ukuthi manje sizobhekana kanjani noNkulunkulu sibulala umuntu. Yeah. Ahlabela uJehova umhlatshelo enza izithembiso. Bayayingcengela uJehova ngenxa yabo ngomngcwabo. Benza umngcwabo babulala umuntu ngoba sebezophosa umuntu adliwe zilwane kuphele ngaye. Verse 17. Yeah. uJehova wamisela inhlanzi enkulu ukuba imgwinye uJona. uJona wayesezibilini zenhlanzi izinsuku ezintathu. This chapter ihlukene igaba mambona. Eqaleni kufike ukukhuluma uNkulunkulu. Uma qeda uNkulunkulu bese kungena from verse 3 kube sekungena uJona neplan yakhe. Usezwile ngithi ukuthi uNkulunkulu sekhulumile. Uthi maqedwe ukuva uJona ezwe uNkulunkulu ekhuluma naye bese sekungena uJona neplan yakhe from verse 3 ehle njalo sekuJona lapho neplan yakhe uJona necebo lakhe ukuthi kahle ithini icebo lakhe after hearing God yini ke ayenzayo njengoba nje uthizile ukuthi mase sizwile sasha siyenza uzwileke human of God and manje sekumele yenze sasikhuluma ngeplan yakhe ukuthi yena wenzani ke from verse 3 ukwehla njalo Bible liyasho ukuthi wenzani uyaphuma uyakhokha uyahamba ugibela umfuboro iTashish neNiniva ngokweBhayibheli yindawo ezi opposite to each other. iTashish la bese kuba iNiniva ila ngamanye amazwi uma uyeTashish kumele uflathele iNiniva mangabe uyeNiniva kumele uflathele iTashish ngoba zindawo ezi opposite awukwazi ukuya kuzo zombili kumele uye kweyodwa ngoba zindawo ezi opposite uyaqhatha ukuthi uyeNiniva wena uyiTashish bawuyakhona nje kuyaqhatha ukuthi kahle kahle lo useyeTashish akasayeNiniva ngenxa ukuthi indawo indlela eyibekwe ngayo indawo ezi opposite to each other.
So le ndoda uma isuka yasuka neplan egcwele yokuthi ngoba ngisuka nje la ngiya kwenye indawo opposite to indawo uNkulunkulu akhuluma ngayo. Wasuka waplana amaplani akhe kodwa ayingalifaki indawo uNkulunkulu akhulume ngayo okuyiplani yakhe kodwa efaka indawo yakhe i-destination bekungeyona i-destination kaNkulunkulu bekuyi-destination yakhe ayikhethele yona. Njengoba esuka ngeplani yakhe waya kule ndawo e-opposite. Mangabe ufika kule ndawo e-opposite wasuka ivunguvungu ngiyayikhumbula ngithi indaba bazalwane. Masuka ivunguvungu iBhayibheli lithi yonke into eyinemvelo yalahleka bakhala bathandaza bethandaza uNkulunkulu babo kwaba yisimo esishubile emkhunjini. iBhayibheli lithi ke kwakuzofa wonke umuntu owayekhona ngaphakathi. But iBhayibheli lithi uJona wabemconfronta wabeka ukuthi kahle yimina onenkinga ningakhathazeki ukuze nikwazi ukuba right la kulo mkhumbi wenu nale ndlela elihambayo ningakhipha mina ngoba inkinga kahle kahle kumina bangathatha mina ningilahlele ngaphandle ngife. Hayi ukuthi ngithathwe inhlanzi lethu bingekho angifuni ucabanga ukuthi uJona kwenzeka lento nje kunenhlanzi ekhaya lakhe. According to his plan, njengamanje ngoba ekhuluma lento eyikhulumayo wazi kahle kamhlophe ukuthi I am about to die kule ndawo. I-destination yami la ngizophelela khona. And la uma ngithi laba bantu abangibulale ngizofa indlu zilwa. Akuzophelela la uNkulunkulu angifuna khona kodwa ngizophelela emanzini ngizophelela ey'lwaneni. Indawo yami yokugcina ohambeni lami amanzi engizophoswa kuwo. Lapha-ke uma bezwa lolu daba babona ukuthi okay now sesiyayazi solution sesinayo. The only thing efanele siyenzeke manje ukuthi ukuze singabi nonembeza lethi isikhathaze asenze umthandazo bayaqala bayathandaza. Ekuthandazeni kwabo bathandaza uNkulunkulu ongaphezu kwakho konke ukuthi baba ngoba sesizokwenza lento esizoyenza sizobulala umuntu sizoqeda ngempilo yomuntu siqede ngejini yomuntu siqede ngaye la sikhona siyacela ukuthi usithethelele singakakwenzi kodwa sizokwenza ngoba we know ukuthi lento esizoyenza izoqeda ngaye and njengamanje sidinga ukusacrifice ngaye ukuze sikwazi ukufika la siyakhona. So baba siyacela usithethelele iplani yabo wasekuba ukuthi-ke bazabone bayaqeda ngempilo kaJona and iplani kaJona ibiphelele emkhunjini. La emkhunjini nje afike khona uJona bekuyila amaqhinga akhe aphelela khona ukuthi ayikho into angayenza uma esefike la ngoba la isekuphela ndaba la kuphela khona ngempilo yakhe. Whatever plan abenayo uJona wafuma wa-accepta ukuthi izophelela kulo mkhulu wathi la izofa khona kuzophelela khona. And iBhayibheli lithi laba babethandaza sebefuna ukukhonatha umngcwabo bathi-ke siyaqonda sonke kulo mkhulu ukuthi le ndoda seyizofa le ndoda seyizophela. Lithi iBhayibheli lakhuluma noThixo bathi baba sithethelele ukuthi sithethelele kule nto esizoyenza ngoba le ndoda sesizoyibulala. Icebo likaJona laphela emkhunjini. Sengiyathandaza icebo likaJona bazalwane laphela emkhunjini. Amaplani kaJona aphela emkhunjini. Whatever uJona ithemba yenalo whatever lekuswini nangoNkulunkulu waseyibona yonke into yakhe siphela kuphi bazalwane emkhunjini ngoba ila azofela khona emkhunjini after ubona kwakhe. So yonke into ayeyicabangile le plani lethu sile yayizophelela emkhunjini. uJona uplanile from verse 3 okwehla njalo uplanile uNkulunkulu kanti uyaplana. Iplani yakhe kaNkulunkulu iqala from verse 17. La kuphela khona iplani kaJona kwavele kwaqala iplani kaNkulunkulu. Ukube iplani yabo kwakuwukubulala uJona ebeqede ngaye ngithi bazalwane. Ngamanye amazwi iplani yabantu abagcwele umkhumbi iplani kaJona yayiphelela emkhunjini ukuthi njengamanje it's over noJona bekuhlupha usefile kanti kuyenzeka umuntu uqedwe ngaye
kuze kukhondaktwe imingcwabo, kuze kukhulume namagama nangegazi lakhe. Kanti uma nje beqeda ngaye sebethi nabo baqedile, bethi kwathi valiwe, bathi ngeke kusaba nalutho. UJona usewulando ohambeni lwabo, naye eyitshela ukuthi it's up here, ilaphela khona la. Naye esavumile emagolosi ethi baba ngiya-understanda ngezamaphupha kuwe, kodwa ngiyabona ukuthi ayisakhe indaba yami right now. I have to die esandleni sabantu abangenankulunkulu, esandleni sabantu abangakwazi. Ila ngizophelela khona. I agree, ngiyashuma, ngiyamukela. I admit ukuthi ngingafa, ngahlulekile empilweni, ngahluleka ukulalela, ngahluleka wenza ukusho kwami. Whatever that is coming, I deserve it. Let us open to the giving I deserve. Whatever Tata, Batati don't deserve me. Yatiyafa, Batata, the Batati don't deserve. Yatumani Abulala Mina, Abulasha Mina Kube, Amanasha Mina Kube. You're giving on. Rightful man I am. Manje wakona kimwamo wakege, wacha wanukulu utaka understand. Uyatema kubula wawena, abanye besebe shana sebe kenda mawe, abanye besebe shumela kenda mawe, abanye besebe shumela kenda mawe. Kushumela watu, obu watu betema bati impela ujalo, siya kenda mawe, na siya toshiku siya nigena. Umnikazi umuntu owenza kahle. Umnikazi umuntu owenza kahle. Banikela, bayathandaza. Bambulana. Kanti behamba naye. Manje bayanikela bakhuluma noNkulunkulu, bayathandaza. Sebeyambulana. Akabulawa abantu abahambi, akabulawa abantu akade. Ngoba kumele bephele. Bathi into ezibabela ukuthi uma kuphela icebo kaJona waqala icebo kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu afuna ngimemeze namhlanje ukuthi uNkulunkulu bezoqala icebo lakhe ngambona ungcwaba icebo lakho. Ngamanye amazwi uma bebulala uJona babengabulala uJona akafanga uJona. Kodwa kwathi icebo lakhe. Lonke icebo uJona yenalo laphela langcwatshwa. Babenza umgwaqo wecebo lakhe nama-ideas akhe, kodwa yena wasurvive because kubulawe icebo lakhe, wasala icebo likaNkulunkulu. Uyalinda uJehova kuze kufike icebo lakho lingcwatshwe. Kube ngathi awusana idea, awunambono, uhlale isono sakho, uthi uvume nokuthi ayivela benzi kahle, kanti uNkulunkulu lakho kuphela khona, ilaye naqala khona, noma umkhulu ungasekho waqala, abantu bengasekho waqala, esengaphansi kwamanzi waqala, waqala izinto engasekho, waqala imali engasekho, waqala. uNkulunkulu wasebona besoqala uqeda ithemba ngazinto ey'phathekayo, ngazinto zethembayo, ngabantu abathembayo. Waqala abaqede nokumposa laqala izulu. Bavele kwangena izulu-ke manje. Ibingekho lento ebhondweni yakho ukuthi konke engenziwa uNkulunkulu mesephosile. Engazi yenzeke before. Akazi ukuthi kunenhlanzi engakwazi ukumgwinya u-3 days. Kuze kube namhlanje akaze kuphinde futhi kwenzeke. Because bekuyinto naye ibingekho kwakhe yona. Ngokwakhe it was over. Kunento ebifulawa. uNkulunkulu uzovuma kubulawa icebo lakho. Onke amaplani ukuyitshela ukuthi unawo efe engcwele phambi kwakho. Kanti uNkulunkulu ufuna ukungena ngecebo lakhe. Bese ngena ngecebo lakho ungena ngemiracle. Yes. Angazuma bezwa abantu ukuthi lowo muntu enamphosa
Angazi uma zaphuma neindabeni ukuthi kunomuntu othathiwe waphoswa kwenziwa umngcwabo kubo kwaphuka hadi isihlahla walandwa ngehlahla kuthiwa waphoswa olwandle kwathiwa siyamlanda ngemali nango sezonke sizomfaka ekhaya kwenziwa njalo ngasekhaya ulanda umuntu lapha ahlangele khona ngabe kwenziwa nangoba u-3 days awuhlala umuntu ephoseke endaweni eneyilwane and wakhipha izimali mhlawumbe khona wasibona futhi mama simkhulu kwathiwa it's over bafowethu sibona intatha enkulu igwinya kuphelile ngale ndoda it's over bagijima abantu bayotshela ifamily yakhe kwathiwa it's over bafana bakina kulokho kufana ujawa kuyakhala ukhala bakondile ukhala kuphelile kuyakhala kunabantu abavuhle nomngcwabo uphila abahlela umngcwabo usaphila sebeyazi ukuthi wena ngeke usaba intwana lutho sebeyazi ukuthi wena ubone bekhava bebambisana nawe lapha ekhaya wonke umuntu ufuna ukukhava uzumanga why wena ukhava ngo-200,000 ukuthi khona into abayibonayo ukuthi kunathi kunomgqibelo osondelayo bayakwazi abantu ukukwenzela into likhona lingakholwa beplanele ngabona ukuthi no there is no future here kanti babona amaplans akho bethi babekubuza bezwa ukuthi nendlela yokukhuluma ngayo iyasho ukuthi you are not going anywhere kanti abayazi plan yesu ukuthi kule plan ekhuluma ngaphansi kwamanzi ayathi umuntu aphinde ngaphansi kwamanzi igama likaNkulunkulu linjalo likuphilisana kumaphilo akhona likuphilisana kumaphilo akhona nawo unyamaphilizona nawo Thina singabantu becebo. Singabantu becebo. Umuntu weceba ukwazi ukumkrema. Umuntu weceba ukwazi ukumbalela izinsuku. Uthi hayi lona ngo3 months. Kulona sesimnikeza inyanga. Awukwazi ukumbalela akaqondakala umuntu wecebo. Ngoba uNkulunkulu ngoba kulesivungu nje hayi ukuthi uNkulunkulu wayengasazi akathumekanga. Wayesazi sivungu ukuthi le nto ibisenecebo phakathi. Ukuthi once kwafika kule ndawo I will take over. uNkulunkulu ethi take over. Le ndoda mayisasebenzisa icebo layo lithi iBhayibheli yakhokha yangena emkhunjini. Yayinemali i-executive plan yayo. Yayinemali yayo inempahla zayo. Mayingena kwinkhathi yangena shimali yangena shimpahla. Ngoba wangene uye necebo. Imali ingasekho impahla ingasekho imithwalo ingasekho. Kodwa wayana uNkulunkulu amfuna khona without imali without impahla. uNkulunkulu akafuni izinto. Kunomthandazo yaseThekwini le nto siyimemezayo ukuthi uNkulunkulu ufuna umuntu noNkulunkulu. Thandazo wethu la ukuthi uNkulunkulu ufuna umuntu noNkulunkulu kule ndoda yake yabambana noThixo. Yawelisa yonke into. Yakhetha ukubambana noNkulunkulu. Yathi baba ngeke ngikudedele ungangibusiseli. Inazi izinto kodwa yathi ngiyayiyeka ukhetha wena. Ngifuna wena. uNkulunkulu akafani nabantu bazalwane. Ukuze uqualify uNkulunkulu awudinga ama-qualifications. Kodwa uyakwenza kube nama-qualifications ungaqualify. Uyakwenza uqualify without ama-qualifications. Sengisho uNkulunkulu. Eyenzi uzomangala ukuthi ezulwini ukuthi kunamandla esingakaziswa exercise. Kunamandla esingakaziswa thinte. Kunamandla esingakaziswa sebenzisa njengamakhono. Sazi limita thina kwezinye izinto ngenxa yokunga-understand amandla esiphiwe wona. Ukuthi lo uNkulunkulu wethu ukwazi ukwenza izinto engenzeki zenzeke. Asinikezwanga imali nezinto. Sinikezwa amandla angaphezu kwemali nezinto.
into esinayo ayithengeki. Imali yenzeka iphela kwi-account iphela nasephaketheni. Kodwa ayisenze sibe lento uNkulunkulu asenze sayiyo. Ithi imali ingekho sibe namandla okhuluma izinto zenzeke ezenziwa ngemali. Sizenze without imali. Ngiphile kodwa ungakazongibona ngiyothenga igross. Kunomangaliso uNkulunkulu akwazi ukubenza empilweni yakho, but it's unfortunate ukuthi uNkulunkulu uyenzeka kwenzela izinto uzuyijwayele izinto uNkulunkulu akwenzela zona. Ugcina ungasayibongi, ugcina ungasayithathi notice because usubona ukuthi seyifanele ukuthi zenzeke kuwe, ayikho into oyideservayo evela kuNkulunkulu. Uvela kamnandi uNkulunkulu nevela amaplan akhe sephelile. Sometimes uNkulunkulu ededele nje, ededele ukuthi kuze kuphele konke lapho kusele. Mawusenenkani, usenemmono ethi uma kancane. Elinde kuze kuphele 4 days. Bese nje usiyanuka, bese kuthi nakho sengangena. Uyalinda abantu beze bedeclare ukufa kwakho. Abantu bedeclare ukuthi impela lokho isahluleke. Kunamagama ankentsheze endlebeni zakho. Magama anegative akhulunywa phezulu kwathiwa wena wisdom. Kwathiwa wena ngeke usube yilutho empilweni. Ayankeneleza la magama ngoba akhulunywa abantu bebona futhi bebona iqiniso bakathi bobheka. Nikho ngokwenyama yomuntu kuyenzeka umuntu ethwele uyibona ukuthi uyabona futhi lento akhuluma ngayo ukuthi eyikhona ya no izinto zami ziyabheka. Ngokweplan yomuntu kube ukuthi kuphelela lapho. Kodwa kuthi bese kuthi ke ngokweplan kaNkulunkulu kube ukuthi kuyaqala. uNkulunkulu uqala la sebephele khona noma la sebethi kuphelile khona. Bese bayila uNkulunkulu aqala khona. La bazobe befuna ukutshela ukuthi sesithandaza. We are praying now. Ngifuna ukuthi kuwe. Angifuni ukudiscourage ilento yokuba discouraged. Uba discouraged akumele kwenze ube discouraged. Ngenxa yokuthi kunezinto oyibona zingenzeki ngendlela yakho. And unfortunately le ndoda ayihletshelwanga uNkulunkulu ukuthi yini ezokwenzeka. At least mambolo kube lento hamba kuyo usuyazi vele ukuthi yini ozohlangana nayo. At least uba nethemba ke manje ukuthi hayi vele makuthiwe mangihlangana nalokho ngizokwenza kanje mangilimala kanje ngizokwenza kanje. Akatshelwanga and awutshelwanga. But enzekalayo njengamanje into enzekalayo ukuthi uNkulunkulu weqe fumbethe icebo. Mawumethemba uNkulunkulu methembe ngenhliziyo yakho yonke. Umethembe ecebeni lakhe uthi ngiyakwethemba ngecebo lakho. Problem enkulu yethu kakhulu ukuthi sithemba amandla ethu, sithemba imali yethu, sithemba izinto zethu. Inhlanzi yami ugwina kwasala ngaphandle konke lokho. Wasala yena necebo. Into ezoprevaila, into ezophuma phambili phakathi kwakho nempilo empilweni ilento yecebo kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi ufuna udokotela? Awuyena. Kunezinto okuyifuna zisecebeni lakho. Umuntu uphila namacebo amabili. Kodwa siyabona ukuthi kunesikhathi umsomolo uJesu kunesikhathi la khona ongcwaba khona icebo lakho. Ungcwabela icebo lakhe. Ngakho bhala kahle ukuthi sengimini ophilayo sekuKristu. Khona mzalwane. Lokho ukuthi masisho njalo zabe sithi asemukele ukuhlupheka. Nikho asamukele ukuhlupheka. Asisho ukuthi thina lefa isihlupheka sesife. Akulona icebo kaNkulunkulu. But kumele wazi ukuthi kwicebo kaNkulunkulu akukho lula. Abantu bazothatha, abantu bazophosa ngaphandle. Uhambo lapho uzoqala ngomkhumbi oluphethe ngenhlanzi. At some point kulowo mkhumbi uzophumela ngaphandle. Uzothola usemanzini aphansi kwamanzi, surviving. Ngenxa yecebo kaNkulunkulu. Usafana ngaphansi kwamanzi la ungaphilwa khona kodwa uyithola ukuphefumula. Ungazi ukuthi kanjani. Kanti icebo likwenza uphefumule kungasamele uphefumule. According to abantu ne-information yabantu
akekho umuntu osurvive nje isimo kusona. Uthi uma ucheck-up ubheke ukuthi hawu kahle kahle kunabantu abacommit ama-suicide ngenxa yalesimo. But when you are still here, icebo likaNkulunkulu lithi without it uzofika la kumele ufike khona. Uzofika ungasekho emkhunjini, uzofika usuphoswe ngaphandle. Uzofika usulahlekelwe ngisho imali, uzofika usulahlekelwe impahla, uzofika sekunabantu abakudayisile, kunabantu abake bakubamba ngezandla zabo baphosa. Kodwa ufike yonke leyo nto odlula kuyo ikusala uNkulunkulu akufuna khona. Phakama simendile.